sandanile nje naye for isikhathi nje esidanyana. Waze wafika isikhathi sokuthi uyamitha yabo uma ingane yami. Manje ekumitheni kwakhe ekuhambeni kwesikhathi yabo ngilibele ngijova ekhaya indaba yokuthi le ngane wayengafani nabantu bale ekhaya, wayengafani nami. Yabona mase sizingenele noma ongizalayo. Nami ngaqala ngayibheka ngenye indlela leyo nto ukuthi hayi no, mase ngingena uma ngiyamazi umuntu ngathi nayena nomuntu osaney'ndaba zabantu kodwa uma esekhuluma iqiniso lodwa yabo. Nami-ke ngathi hayi umama esesho kanje ngoba ngathi ukuhlala phansi naye wangibonisa ayixoxa le ndaba le, kodwa wayengasho ukuthini ukuthi angithathe iy'nqumo ey'thize. Kwakukumina ngoba yekusho nathi konke ozokwenza nokucabanga ukukwenza, but mina njengomntanami nje hayi ngibona ngenye indlela. Hayi ngihambe ngiyokwenza i-DNA mayibuye nje ethi ingane akusiyona yami ngoba ngahamba nayo ingane yabo ngingakhulumanga nayo manje yayivakashile ekhaya. So manje mina ngoba nginifonelile uhlelo nginifonelele ukuthi nizongisiza-ke ngoba-ke ngathi sengithola inkinga iqiniso ngamkonfront uma ingane ngoba sasesivele mese ngimkonfronta emva kokuthi sengitholile ukuthi hayi why uhlezi isikhathi kangaka ungangikhethi ingane yami yabo. Savumelana ngokuthi-ke mfethu ngicela ukuthi mina ungenzele iqiniso kanje ukuthi njengoba le ngane ngiyondlela isikhathi singakusukela from usakhulelwe ungitshela ukuthi ingane ukhulelwe yabo, ngikunakekela ngicela ukuthi sibale leyo mali leyo ungibuyisele yabo. Wathini? Wayekhona noma wakhe akavunyelwana nje ngoba khona noma ngoba iqiniso babelazi. Wawubona futhi nangendlela engayiveza ngayo ngazuthi into ababeyilindele vele ukuthi cha vele uzothola and uzositshela futhi ngesibe namnyakazo. So bavumelanayo manje sengibona sekuhamba isikhathi njalo uma ngabe ngifona bangitshela ukuthi basahlanganisa bayisa esikhathini isikhathi angibatholi efonini ngaze ngabona no angibedane ngiqondane nani ngqondo ukuthi nizongisiza ngale nto cause mangingedwa hayi ngoba ngingedwa nasekhaya ngathini abayingeni kangako ekutheni bafuna izinto zami zibuye back yabo. Babengibonisa bona ngokwengane yabo. Manje ngakho ngicela nina sacela nizongisiza. Manje wena mfethu kahle njengoba sizoya nje sizonikela lapha wena into imisele ukuthi yenzeke yini mhlambe engakwenza nawe mhlambe njengomuntu phela nawe osanesilonda mhlambe into engazama ukuthi ihile lesi silonda sakho noma lembobo yakho ebholwe uyena usisi. Mina into engenza mhlambe ngicishe ingangilapha ngoba sengilinde isikhathi eside kangaka ukuthi uma behluleka ukukhipha ingxenyana encane ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngiphefumule, at least akube khona engizokuthola khona-ke engizokwazi ukuthi ngime ngakho nami. Ngamthola mhlawumbe umzali noma umuntu omdala la ekhaya. Akekho uma usemsebenzini. Okay, uma wakho unalo ulwazi nalento. Unalo ulwazi ingane wafika noma wakhe la. Wazi kahle uma wakhe igebengu bobabili uyazi. Okay sithi indaba le engathi ithanda ukuba nzima. Sisi kodwa navuma nini ukuthi nimbuyisele ubhuti imali yakhe? Savuma ukuthi uzoyibuyisa imali manje ngisa-understand mesefika nami ngoba phela sisayihlanganisa imali 28,000 kuyona imali ovela uvuke nje ekuseni uvuke usunayo. Yazi indlela ababesho ngayo ababekhuluma ngayo akusafani nendlela abenza ngayo manje yabo. Sengazuthi mina mhlambe ngisicefe kade angisisi isicefe, ibona abayisicefe njengamanje ngoba phela mina kumele ngilandele bona yabo, kanti bona bayalazi iqiniso. Akumina oyisicefe la kodwa ngazuthi imini njengamanje yabo. Sisi uyamuzwa kubhuti ukuthi uthini? Angithi kusho ukuthi lento le niyenze ungekho wedwa nenza le kahle ngathi nje lo mkhuba lo eniwenzile kumfowethu. Kahle umkhuba okhuluma ngawo. Cha, lo mkhuba ukuthi nimgqokise izicathulo engesizi. Yeba simgqokisa kanjani izicathulo? Kanjani? Yena bengaboni ukuthi ugqoke ijazi. No. Into engisho nawe kanti unolwazi lokuthi ijazi ayondla ingane ngoba mina ngathi ngikhulelwe. Yena waseyitshela ukuthi ishuthi ingane yakhe wasiyayodla. Wena wangamtshela ukuthi akusiyingane. Ngimtshelelani? Ubonile ukuthi ingane ifana naye
Manje mayise ngasafani naye after 2 years usefuna imali yakhe back. Ukhuluma. Uyakhuluma ngoba nizongihlasela ufika Kodwa namasudi la. Angani la ufike nabantu. Afaka amabhusi futhi nizongigcoba. Ayikho lonto Uzohlasela. Ngizohlasela umuntu wesifazane. Usuzohlaselwa manje. Nizongihlasela Uhamba uthangithini. nami. Usuzohlasela. Uthangithini Wesi- ngoba phela ufika usuhamba nezigora manje. Ipiyona lengane le. Ipiyona lengane. Akusomdaba yakho ukuthi ingane iphi. Wena ngitshela ukuthi yini ingane ngiyayichaza indaba ukuthi imali ngizoyikhokha manje senifika manje senizongihlasela nizongifesela la. kodwa indlela okhuluma ngayo ayisekho right sis. Yabona bekumele wena ube umuntu ozamayo ukuthi ube sesayidini lababa. Uyazi kahle kahle lento wena sisi ibhlungu, kodwa manje wena ngoba umenzi ngeke uyibone ukuthi ibhlungu, yabo. Kodwa kube ubumenzi ubuzoyibona lento engiyichazayo. Uyazi kubhlungu kanjani ukugqoka ijazi elingakulingani Wawaqoka yini? kanjani? Ngiyabuza phela ukuthi kubuhlungu. Kumnandi ke. No, phela mina mfethu angidlali nezingane, mina ngiyashesha ukuyibona into ukuthi hayi le kumele ngisheshe ngiyithethe even if yazi into engiphatha Okay. Fine. Ngixolisile. Into hayi bo uziyasho ukuthi okay fine ngixolisile kanjalo nje into engasayi-understand ukuthi ufika kanjani ekhaya sehamba nezikora namakhamera. Iyona into engenza sengathi manje sengiba ubuhlaza. cha phela ufuna imali yakhe. Mangithi ngiyazehlisa nifuni niyabhoka ngolaka. Mangibhoka ngolaka nithi ngihlaza anginanembeza. Nifuna ukuthi ngenze njani ngithole ngibala umlomo. Baba yazi into engiphatha kabuhlungu la yini. Sona sonke lesikhathi lesi mina ngithwale kanzima ngalengane le baba. Yazi ngiwa ngivuka. Uyezwa njalo sisi. Uyezwa baba. Ngivuswa ngilele ngivuka ngo-1 ngitatazele ngisho ngisemsebenzini ngifonele kuthiwa ingane ayiphilile manginganamali ngicile komashonisa ngiboleka imali baba. Yazi ngoba ngithi ingane yami phela ngifuna ibe right naye uma wayo ngiyamthanda ngithi yabo ngifuna ukuthi nje yonke into beyazi ukuthi ukhona ubaba yabo. Ingane eziningi la ngaphandle iswelo baba bephila yabo. Baza basho bethi ingane mebuza ubaba uthi ubaba kwashona ephila umfethu. Angithi yabo ngemsebenzi yakhe mina ngithi ngiyazama ngithatha imali yami ngiyiphose etoilet yabo. Ubhlungu mangikhuluma nje ngoba kunengane inacala yabo. Umuntu onecala la uyena noma wayo nogogo bayalazi iqiniso yabo. Balazi nje kahle manje kungiphatha kabuhlungu ukuthi ngifana nomuntu investile ngiyangane le yabo. Wena mfethu ufana nomuntu obu-investela ibhanoyi elindizile. Bengidlala ibhanoyi bahamba nendlwana. Futhi livesane landiza leli bhanoyi investile. Fana nalento othi ukhulisa ingane isindala siqale sithi yofuna ubaba wayo. Sonke lesikhathi the time uyikhulisa yona ibingamazi ubaba wayo. Kodwa manje isindala siyaqala ngoba isisebenza isi-right isithi hey mina ngifuna ubaba wami. Yazi ngidele wonke ngibone ekhaya bengisho bekhulume ngisho abantu bangaphandle. So le ngane le ifana nobani mhlawumbe ifana nokhokho phela ngoba phela ukhokho angimazi. Angithi yabo ngizwe ngithi hayi mhlawumbe ifana nokhokho angimazi lo khokho lo ngoba phela ayisengiyayibona into sayi no. Lokhu futhi uyakubona nje ukuthi hayi yabona into moyizwa ngaphakathi usuyifila uqale wayibukela ukuthi usuyayifila manje hayi no yonke abakhuluma ngayo hayi baba hayi baba Zaqala usokufika uba ufilanga ngabe sihappy kabi. Imake kwakumele enze njani sisi amkele ukuthi ingane akusiye yakhe. Hayibo baningi ngabo stepfather la ngaphandle. Cha phela kwakumele umtshele ukuthi u-stepfather ungavesane umlokhu njalo. Yini yakusinda ukuthi ungitshele ngoba phela kumele ungitshele ubone ukuthi mina ngizoreact kanjani lapho. Yazi mhlambe ngaba ukho la nikhona today. Nisajola nje nawe sisi. Kodwa ngeke ukwazi ukujola naye. Akona sisajoli. Ngathi uncenga kancane bona ngilitholile iqiniso nginokuthi hayi ayikho lento ngibulawa uthando kodwa ngabona ukuthi no ayikho lento le yabo. Yazi eqineni yavela nayo lenja le ubaba umgodoyi lana vele sezongibhokela yabo. Sengizwa ngabantu la kukhulu uhambe kuthiwa mina
uhambe ejabula la echoma ethi hayi ukhona umuntu omkhuliselayo ingane yabo yena uzofika nje sezosevisa kumawayo into enjani le Sisi uyayizwa leyo nto. Wathini wena? ngakuthini ngeke ngangikephi mina kuyamjabulisa lokho Noma wena ngitshelwe yimina ukuthi ngiyajabula uyabona njengamanje ubhalile Wesisi. ngikhululeke ayikuhlupha Wesisi. yimi ufuna ngenze njani Wena ufuna ulahleke ngenze Kanjani wesisi? Lalela la. Ubhuti ukuthi kwenzakalani ngengane akwenzeki ngengane. Ubhuti kahle kahle mase sibuyele emaqinisweni akahlangani nalo Thuva omtshela wona. You understand? Yini ayikho leyo nto wena uselfish. Hayibo uze uyalikhipha uselfish. Hayibo kahle. Kahle. Hawu. Wena umuntu oselfish lana. Hayibo. yabona bafowetsheni ziningi Hayibo. amantombazane la emhlabeni yabo egcineni siphenduke thina abantu aba-wrong mase sesithatha iy'nqumo yabo Ilwane. Because manje- Ngoba lento vele impi. ekugcineni omunye umuntu osuke ebuka esayidini mina sengize into wrong umuntu wesifazane akayazi ilokhu nje i-pain enginayo ngaphakathi akazi ukuthi lo muntu mhlawumbe sengibezele for isikhathi esingakanani yabo uney'nkinga othi uma ngabe ubhekana nazo uthi hayi sizoyilungisa nomuntu wami yabo ulibele uthi hayi sizoyilungisa kodwa manje zilibele zikudle ngoba noma uthi uyazama uyabona ukuthi yabo la akuzameki angithi yabo bese kunale nesilonda sokuthi uma wenganyama ekugcineni uma wenganyama wenzani wenzani wenganyama Ebafethu yazi mina futhi mina bengirenta la wena bengikhokhela ukuthi uthi nginengane enganayo bungirentisela leyo nto leyo and uyambona ukuthi usisi nje hale ndaba nje. Yabo nje- Ukuthi uthini kungena ngapha kuphuma ngapha. Wesisi yabona namhlanje ke sisi. yazi- Yabona namhlanje la manqamu sisi. Yabona namhlanje. Uyazi? angazi ukuthi ukhuluma ngani Okay, yabona namhlanje kwenzakalani? Uyakhumbula labo omama bakudala laba babegqoka ipitikoti nefull pant ngaphansi. Neke namhlanje ke uzokuboneke lokho. manje Wa- ngizongishaya Angikhohlwa ngeke sikwenze lokho. Nathi sokwenza into nawe ezokwenza ukuthi uyifile ya ngoba vele leya nto leya ya. uhlangene noma wakhe yabo nje yabo nje kumele Phela senze- vele wena Ngiyamthanda mfethu. noma walokho ukhuluma ngaye kangaka ingoba naye Yini lo oyikhulumayo, sisi? anasikole awu Uma awu wa- ngiyathatha umbeke kini ngoba ngathi kini isikole isikole aboyikhaba ngento abangafuni Unesikole kodwa ukwazi ukubona ingane ukuthi akuyona yakho. hlanganaphi-ke lokho okushoyo Wena nje ofake endabeni yesikole mina phakathi. ngikhuluma ngediscipline ukuthi uma wakhe wahluleka umfundisi Uyakwazi ukuthi ukubona Bathi mina umuntu abazali wesifazane ngingazibona uphatha ngala kanjani. discipline. Ungenaphi bona uma kuleyo. Delela, ingoba uyazi delela. uyazi Wenza yabo lento sikhuluma abafika ngala- noma futhi wakhe ungatho- sebesiyusela yazi ungathola ukuthi ngoba bethi mawaba akekho ungathola ukuthi ucashisiwe uzwile ukuthi ngiyeza washaya ikhona Ukuthi sengazaqashele wena bebase ngaqashela yena kwathiwa iphuma lami mina kahlahlela angizivi yabo ufika ney'gora la wena ufika ney'gora la uzosibamba inkunzi ney'gora zakho nami ngizosetshenzwa kuphela ngitshenile ukuthi mina uyisigebengu kwawena naley'gora zakhe ey'gqoke iy'ngubo ezimnyama niy'gebengu Uzoyiwisa le TV. Asapho.